everyone, welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi trending stories, and namhlanje sikhuluma ngestory ke bakithi esibhlungu impela esisenzeke laphayana ke eNanda kwibandla ke lamaNazaretha. Njengoba nazi ukuthi mangabe kuJuly ibandla lamaNazaretha liyakhuphukela ke entabeni liyokhonza kuneyinkonzo abazenzayo uma ngabe ke kuJuly. So kuthiwa sekwenzeke ingozi ke ebuhleni eNanda kwawa indlu yawela kubantu. Kuthiwa ke abantu abawu10 ke abalimele, kanti kusakhona abanye abawu7 abacindezelekile nabo ke bangamalungu ebandla lamaNazaretha. Bezimo eziphuthumayo kuthiwa basendaweni yesigameko, nabazalwane ke bayalekelela ukuthi ke bazame ukugubha ukuze ke kutholakala abantu bakhishwe bephila labantu ke abambozekile. Lokhu ke kubikwe uMandla Chris laphana ke ku Facebook. Sengathi bakithi bangaphuma ke bephephile bephila, futhi engathi bangaphuma nje khona ke namhlanje. Ngiyazi ukuthi ke kuba nzima kwabanye ukuthi ke basurvive, especially uma ngabe umuntu ke embozelekile engakhona ukuphefumula, akubike lula. Kodwa ke siyathandaza bakithi ukuthi baphume bephephile bephila. Yona umthandazo ke esinawo ke lo, Nkosi yami. Kunzima bakithi, kunzima ehlobeni, kunzima kubangani, kunzima kubazalwane bebandla lamaNazaretha ukuba behlelwe ke isimo ke esikanje kade ke beyokhonza. Ngiyabona lapha enkundleni zokuxhumana ukuthi ke abantu ama-comment bakithi ake sibe nozwelo, ake kubhekwa nesimo esibhekene naso. Abanye babhizi manje baqhathanisa uShembe noNkulunkulu, baqhathanisa bathini bengafanele kwenzeke ini. Yonke into bakithi inesikhathi sayo. So nje ake sime bakithi ukuxabana ama-comment ke nithandazela ukuthi isimo lesiyana abantu abaphosekile noma ke abantu ke abawelwe indlu baphume bephila bephephile behlangane nemndeni yabo. Ama-comment lawa nje amanye awo ngampela ke awanaso ke isidingo. So yeah guys, that brings us to the end of this video. Asithandazeni bakithi ukuthi ke labazalwane baphume ke bephephile bephila beyohlangana ke nemndeni yabo.